Ungahambi ulibele uthemba ubani. Ungahambi ulibele uthemba abantu. Ungahambi ulibele uhamba uthemba abantu. Abantu bayashintsha mfethu. Abantu bayaphenduka. Ungazitshela ukuthi njengoba umazi lo muntu ukuthi uyakujabulela, uyamthemba nawe, uyamkholela ngalokho okukhulumayo ukuthi uyamthemba. Abantu kusemhlabeni la mfethu, abantu bayaphenduka. Umuntu umhlaba uyashintsha. Ngasithembisa umuntu omhlaba. Engikusho khona manje ukuzithemba ngokwakho. Yekela ulibele uthemba abantu. Yekela ulibele uthemba abantu ophilisana nabo ukuthi hayi ngiyabathemba bazongiphatha kahle bazongenzela lokhu nalokhu. Zithembe mfethu. Yekela ukuthemba abantu ngoba umuntu angakushintshela noma yinini. Angakumangaza, angakuguqukela umuntu. Ungasithembisi umuntu umhlaba. Angashintsha noma yinini. Sempilweni la. Vula amehlo.